nginike ningibhale umlando dala, nginike ningibhale umlando wethu, nginike ningibhale umlando dala, nginike ningibhale umlando wethu. Ngiyakubuyela njani? Yebo. Makoti umcimbi sawuthola kanjani? Manje nje amakhamera adlisa kumyeni wakho. Angazi ngabonga ngithini bangenzela yonke. Ey'ntokazini lezi ezitheza kumisa siyabona niyadala esigawini ungathini kuzona nje kumakhamera kwami.
umfana ngebanga.
Sorry.
Let's see, pellet. So go and pellet. Kamba kahle kwa amavundla mfowethu. Hayi kulapha kakhulu. Ubekile mfowethu. Ubekile kutsheliwe kumnandi kungcebeleke ugcwele nentombi lapho wakho. Siyashela siyatekula nentombi. Siyazikha ezinye. Awu, sibonge mfowethu.
Ngwane ngiyakubingelela njani baba? Mfowethu uma ungasithandisa nje mfowethu umcimbi wakho nje usaphethe kanjani nje mfowethu abantu basayiphethe kanjani mfowethu? Abasayiphethe kahle ngana wethu. Sikiphi indawo mfowethu lana and siyabona uzokhetha intombi ungathini? Hayi ngiyijabula. Sokubuka la office. Sisuka ondi. Kathi kusokubuka. Yebo. Kodwa ngokuzenza yebo. Mfowethu amagama angadlulisa ukuthi abantu bakusingatha mfowethu siyabona abantu babulala inyoka ungathini nje mfowethu amagama angadlulisa kubona? Ayikho into engijabulisa njengaleyo isho ukuthi lento umuntu uyaphila nabantu. Ngoba lezi insizwa mangatshena nje zisuka eMaritzburg, eThekwini, khona basona ngoma, uLundu, umsinga, umshowe baningi kakhulu. Wena amagama angadlulisa ungaqolisa kwimbali yakho ungathini nje amagama ungaqolisa kwimbali yakho? Akuzana wakuyazi ukuthi sihlangana sokwakhulisa. Sibonge mfowethu umcimbi usaqhubeka. Siyabonga. Okamavundla mfowethu ungathi nje amagama angadlulisa kubaba uNgwane mfowethu ethe
wayokha imbali obuka kwethu mhlawumbe izinto kanje asisho ukuthi kuhle sikubona ezweni sikhuthaza ukuphilisana sikhuthaza ukwakhiwa kwemizi sikhuthaza ukuhlonishwa kwemizi yamadoda okwenziwa uNgwane kulolu lapha kwamagwaza kukuhlonipha umuzi wendoda uma usuthe umuntu uyamthanda fanele ukuthi umsondeza ngasekhaya akuzalele ingane ngokusemthethweni awuwakhisa umuzi ngokusesikweni siyayithokozela kakhulu zinhlaka nentombi zalapho obuka mnewethu zinhle zixa ukwenza ney'nsizwa zakhona nezazimpangeni kuxishiwe nje kumnandi wahlobo olumansa nathi siyashela kwezempela kushela siyashela lapha yetha asisheleli ukuthini sishelela nje ukuthi inyanga yokweshela mntwana inyanga yokweshela asiqomile bapheke phansi sheleni intombi kodwa wayikho intombi Mafunda wayikho intombi Mafunda kanti siyakufaza siyakubizela Sale 7 minutes emoyeni.
Bye.
Baleka mama, baleka.
Hey!
Balik!
Samba kahle. Hayi, siyabona impela, siyabona impela. Permessa ngapha.
Sorry man. Sonile.
imali. Sorry, ukubona. 1,500. 24. Angekho into ship. Ukhuluma sikuzo sese. Usibone ngathi ngapha. Baba Ngwane. Aha. Kusahamba kanjani nje mfowethu? Aha, siyabona la ne t-shirt yakho ka 1.5. Uyabatshetsha uyigqoka into eshipini. Le shipini ngake ngiluma ngoba nesihluku. Aha. Ayikhale.
lezo ntombi zale ngakini zingikhumbuza le emakhaya yashaqasha intombi ethandathini ithi jabulele iphimbo iqashe yamnandile untombi maya lezo ntombi zale ngakini zingikhumbuza le emakhaya yashaqasha intombi ethandathini ithi jabulele iphimbo iqashe yamnandile untombi ngibuka lezo nsizwa zale ngakithi zingikhumbuza le emakhaya yasho yakini insizwa ethandathini ithi kiyele iphimbo lethu ikiya yamnandile yansizwa maya lezo nsizwa zale ngakithi ingikhumbuza le emakhaya yasho yakini insizwa ethandathini ithi jabulele iphimbo lethu ikiya yamnandile yansizwa zitucula kamnandi zitucula mnandweni usikhumbuza le emakhaya lasazalelwa khona